We are one in the Lord. Bathi ubawuzoshumayela nathi hawu mina ngoba ngiyakhona isifundo lesifunda namhlanje sizweni wenzani David nizwile kaDavid wenzani nizwile kancane wenzani David manje uSamuel ukubika umbhalo encwadini yesibili kaSamuel ithi uDavide ehlele ukhosi bakhe ehamba phezulu lapho ehamba khona on top of the roof ehambela nje wathi wathebona obona umuntu omuhle umbhalo wabomuntu kodwa sesishile kancane ukuthi iso avelahana ekhaleni kweso masinhliziyo yalakazelela ifise into engayona yayo iso laDavide lahlala lambona kwakuba igama lakhe manje besayani ukhonyana uJowabu ukhonyana uRia uJowabu yilo efanele ngabe uyisosha ngithi igama lankosazana sitholile ngapha kusimundi wasidla ngempela sathi sikhephe lo David sitholile igama lakhe uBeshi igama lakhe uthi wayemuntu ethandele eheyisa ngobuhle bakhe lapho uDavide akakwazanga ukuyibamba wazikhohlwa ukuthi uyinkosi wazikhohlwa ubiyela wazikhohlwa ukuthi umelele lapho bonke amadoda ethuniwe ukuthi ayewini ayona uDavide wazikhohlwa ukuthi yena waqala engelutho njengoba lapha esekho masefika lapho khona esekhohliwe uyena wenza into engamele ubayenze wawa ngomthatha nasewile ngomthatha bakhe ilapho khona eqala khona ukuthi sengenze njani iqhinga engalenza manje noma isu engangikhipha kulo ngoba phela namu manje lokosazana isiyabili ukuthi hayi bo yazi akukula siyokumnandi ebumnandi kulethu phela yazi wayikhona ukuwela la mina masiyikhona ukuwela la mina sekwenzeka kanje manje uDavide ufika leso lokuthi ake simbize uUria abuye enkundleni sodikida naye nje sikhulumisane akhulume naye uDavide amxoxela umuzi asumuzi impilo nje hawe usumuza nje impilo athi khamba kahle hayi amphuzise kodwa lapho khona ethi hamba unale ekhaya uUria akahamba ngona kwala legithi walala esangweni nezikhozi zakhe uDavide kwaze kwaba kaningi manje ngabona ukuthi sesigenze njani ngoba phela sibhemile manje madoda sekunzima manje kwenziwa njani bakhokhazi bambhalela incwadi kwamthuma nayo incwadi yokufa kwakhe kwamthuma nayo incwadi yokufa kwakhe ngalamazwi laba ngihleli ngiyibude kaDavide baningi abethu eshawa baningi abethu siyothola futhi sema-university. We are given the opportunity, the chance sisazi isimo sasekhaya ukuthi ubabe sola kangakanani umzali usokole kangakanani
ngize ngifika khona uNkulunkulu asithathe asithukuthukise. uDavide nje owumfanyana kwabantu bayisikhombisa. Njengoba umfana kanjena nje kwelusa nje abafowabo babengamunaki. Kwasefika kuthiwa zifuna inkosi phakathi kwabantwana babo bathi hayi bonke abafana bathi hayi sebephelele hayi khona ngishodana. Kwathiwa limbizeni naye lo okuthiwa akelutho. Sabizeka mina sathola ithuba lokuyeyunivesithi, sathola ukwazi ukuba sibe nemfundo ezophakama. Lesifika kuma-yunivesithi umqala nonyaka asingahedwa izinto ngeso sesifise ungahambisani nenhliziyweni ithandazo abazinakethena khona. Njengoba nje sithunga lapha sithunga khona siwu-CYC, masingaheheki ey'ntweni zobumnandi zale mpilo, izinto ey'shabalalayo. Ngoba sihlala uDavide esegabanga isihlalo sakho sobukhosi esehamba lapha kusilikotana ephezulu ebukhosini bakhe useyikhohliwe ukuthi ongeke siyawazi amakhaya siphuma kuwo, siyabazi umnandi esifisayo, siyabazi umnandi esiphilayo. Waphela khona kusho ngaphosa ingoma kuyakhumbula ukuthi hayi ngizotrend ngake ngikhoze engoma ngoba nakho madlamini malamula kumadlamini singathunywa ekutheni siyofunda lapho siyakhona njengokuqala nonyaka. Njengoba siqalile le novela siyiphetha namhlanje sajuluka nje saba ukuthi inkosi sifisa ukuphumelela, inkosi sifisa ukukhanyisa amakhaya ethu, inkosi nathi siyafisa ukuba ulutho empilweni, inkosi nathi siyafisa ukuba siphumelele sijabulise abazali. Singathi mase besiheha abangani ngobuhle obumnandi bomhlaba sizikhombe. Ngoba uDavide naye wazikhomba ekuyikhohlweni kwakhe waze wathumela ukuthi uhambe nokufa kwakhe. Khona abangani esizohlangana nabo nasemayunivesithi nasey'koleni njengoba sibalekela lapha aphasana la mhlawumbe lothisha loke-categorize othi ngiye isikole mhlawumbe ufika kungcono ufike kuwese ngoba na ubuhle bakho ubumsulwa bakho uzoheha abantu abangafiseli impumelelo, abafisa ukuthi nje ungawuzogcono ukazi uyophelelaphi akusale phansi. Sihlangana nabantu in life ngaku-2020 simqale in-2026. They're toxic. They're very toxic. I need to cut them out. Usibanibani nje angazi yini sifake i-delete nabani u-toxic. Kanti kuba toxic. Awubonile ukuthi manje kwaba kakhulukise nje. Uzaphela utshalwayo. Yebile ngibothineke compliments of the season. Ngoba yena you are the one who is toxic and leading people astray. Mhlawumbe nje nalesifundo lesi ikhona lapho sizindle siyibuke lapho siyibuka khona siyibuke ukuthi bangaki which have cut off, for what purpose, for what reason, and how do I feel about it? Sebakat off it. Cut off it's you, Maye, quite a it's you, Maye, quite a cancellation. Go back now, I've dropped a dead weight in my life. So I was cut up on a band, I guess, toxic bitch. Tabe 18 lesibheka abantu abarongo begcine besuza nje. Ivangeli kukhuluma ngokuthi bese ivangeli nakulayo.
usho kaSusu wona umfundisi kaSusu nesizobithini bakhe bethini bakhe wona umuntu oyiwayo bakhe okusukile kuza hawo ukuzibulalela phela hawo bethulale bakhe imangaliso uJesu ayexhuma ayezenza ekhuluma ngokuthi umbuso wezulu ungafaniswa nani na umbuso wezulu ungafaniswa nenhliziyo yakho ukuthi lapho sesihlwaneliwe lelizwe sihlwaneliwe le-mustard seed encane engaka izwi nje esidlulisayo ukuthi ave ngibonga ncekukazi ave ngikukhulekela ncekukazi lolo zwi lelo lahlwanela ngifisela okuhle ngempilo yakho words spoken to us ngiyafisa ukuthi uphumelele uthole ukhanya empilweni yakho such words iwona ahlumisa endlu encane mustard seed ey'mpilweni zethu ukuthi masihlumile sayibona ukuthi sisuka kangakanani ilapho mina nawe esuka khona ukhona ukuthi bonke abantu bakwazi ukukhosela ngaphansi kwethu ukuthi nasekhaya ngabe sibhekile nje ukwazi ukukhanya ukuthi nasekhaya njengoba nje besithumile ngaphandle kokukhona ngaphandle kwekuthi sahlupheka sinazo imali kodwa sesikwazile ukuthi siphume sinabazali siphume singumphakathi siphume siyibandla ukuthi kwazi lapho ufinyelela khona ukhumbule ukuthi umphathi wethu lapho ufinyelela khona ukhumbule inkululeko yabazali ukuthi lapho ufinyelela khona ukhumbule ukuthi I'm not here by my own will and by my own strength bakhona abantu abangena ngaphansi onele